Sanibonani. Ngicela ukuthi ngikhulume ngenye izinto ekuyenzeka especially kumuntu wesifazane mangabe kuthiwa usebenzisa igobongo. Kuyakwenzeka umuntu wesifazane asebenzisa igobongo mhlambe 5 or 7 days ngiyalinganisa. Uthothi usedlile lo 7 days wakhe igobongo. And umuntu wakhona mhlambe sehlale 4 or 3 years engayi esikhathini. So umuntu lo mhlambe besehlale 3 or 4 years engayi esikhathini ebese eya manje after ukuqeda nje igobongo. Or omnye mhlambe leli gobongo lakhe libekele u7 days athe salidla 5 days ebese esikhathini. Okay, kulungile noma ngabe uya esikhathini usuwenzile lo 5 days kulo 7 days. Noma uye after ukulidla igobongo. Ngicela ukukhuluma ngalabo bantu nje. Othothi useneminyaka engayisikhathini and nemizwa besimlahlekene. Ngifuna ukuchaza ukuthi uma usebenzisa umuthi wesintu noma ngaba yilona igobongo, uma uzokusebenzela noma ukusebenzela kuzoyeka esikhathini. Definitely sure uzoya esikhathini. Yazi njengoba uya esikhathini ukuthi akukho wrong. Wena uzobona ngathi wrong. Ngicela ukuchaza ukuthi akukho wrong ngani. Okay. Ukuya esikhathini kuyindalo. It's nature. uNkulunkulu wayakha lento ukuthi umuntu wesifazane mefika esigabeni esithile uzohamba umzimba wakhe urelease ukungcola. Ake sikiyeke ukuthi lo kungcola ukukhiphe ngasiphi isikhathi noma kungcola. But ake sibuke lokuthi njoba adala uNkulunkulu uthi unesikhathi esithile uzohamba umuntu wesifazane arelease lo kungcola. Njoba adala uthi uzohamba release lo kungcola. Uma sowubuyela empandeni zakho wenza izinto zesintu. Angithi ngalesikhathi ade ungayi esikhathini. It was not natural for you ukuthi ungayi kuma periods. It was not God's will ukuthi wena ungayi kuma periods, but wena owenza ukuthi ungayi kuma periods. For you ukuthi ungayi kuma periods, it's not natural, but izinto zasemhlabeni. So lezi zinto zasemhlabeni eziyini ezimfakela emzimbeni awukho wedwa the time usebenzisa lezi zinto zikwenza ukuthi ungayi esikhathini. You are not 100% perfect the way uNkulunkulu akcreate ngakhona. But for you ukuthi ube 100% ubuyele kule way uNkulunkulu akcreate ngakhona ukuthi uye kuma periods. Kungabi ungayi kuma periods kwezinye izinto ezenziwa ngezinto zomhlaba, not ngenhloso kaNkulunkulu, not ngenhloso yedlozi futhi. Okay, yabona ke manje mase usebenzisa umuthi wesintu, ususebenzisa into yokuthi ufuna ukuzicleana, ufuna ukuba muhle, ufuna ukuhlanzeka. Okay, underline le gama lithi ufuna ukuzicleana, usebenzisa umuthi ngoba ufuna ukuclean kube muhle. Qagela ukuthi kuzoqala, qagela ukuthi ukuya kuma period kufola under ini. Ukuya kuma period automatically kufola under ukuzicleana. The time udla izinto zesintu uthi uyazicleana. Vele ama periods was made by God ukuthi abe khona. Akhipha udot othize owaziwa uyena ngesikhathi esithile kumuntu wesifazane. Mawuz cleaner ke kuzokwenzakalani? Uzoya kuma periods because sekubuya le yanto uNkulunkulu ayidalile ukuthi okay uthi uyazicleana manje. How can you clean yourself while usagcine leli gazi ebekuvele fanele ngabe liyaphuma? The reason lingaphumi is because when you use something to stop it. Manje you are using something to cleanse yourself. Automatically everything eungcola izophuma, including what? Including igazi lama periods. Niyangizwa? Niyang understand?
So ngifuna ukuthi umuntu ayibuke understanding lento, angayibunga ukuthi mina ngadla umuthi wabani ngaya kuma periods. Okay, mina ngangifanele ngiye entwasweni ngaya kuma periods, bese aqhathanisa nento eshiwo ukhathini. Ukhathini akakhulumi ngomuthi obekufanele uwudle waya kuma periods. Lo muthi bowungakawudli bekufanele uwudle wasuya kuma periods. Lokho kuchaza ukuthini? Idlozi alithandanga udle lase likhipha ukungcola kuwena. Vele makuphuma lo kungcola usuku usasesikhathini esingekho right ukuthi uthinte izinto. So angeke uze uyithinte into uma ngabe uqale ngokuya kuma periods before uyithinte. Ningamadanisa inkulumo. Mina ngikhuluma ngento osuke sokuqalile ukuyenza yasifika kwisystem yakho yakhipha konke ukungcola. Ukungcola include nama periods. Sengisho ukuthi abantu angathi umuntu ngidlile igobongo then ngavele ngama periods. Bengayi kuma periods for 7 years or bani bengijova, but ngithe mase ngisebenzisa umuthi kabani ngaya. Okay, kule minyaka ongayi kuma periods athi bowusebenzisa izinto zakhona zabelungu, then manje ufuna ukuyiclean already njoba wena uhlala usebenzisa izinto zabelungu ukuthi lingaphumi leli gazi. You are keeping dirt inside yourself. Uphila no doti within you. So uyazicleana manje, uyaphuma kudoti. Wena into ongayenza ukuthi okay, uqalile usebenzisa then waya kuma period, then uyeke umuthi yima ukusebenzisa ungawuthinti mase kuma period. Umuthi awuthinti mase kuma period. Lalela wona uzuqede ngawo. Okusho ukuthini? Usakhipha lo doti obucashe ngaphakathi kuwena because akubusiswanga vele ukuthi umuntu aphile negazi befanele ngabe liphumile. So leli gazi, let's say awukazi uye kuma period for a year uyajova. For 12 months ugcina udoti kuwena. It's dirty. Angikubize nje iqondisa ukuthi njengoba kusofanele ukhiphe udoti. But uma ugcina udoti wenyanga ezu12 kuwena, ebese uyabuya lapho ufuna ukuziclean. Kodwa lingaphumi lona. Akusikona ukuyicleana lo. Kufuna le understanding ukuthi kwavele uNkulunkulu engaze alidalele ukuthi liphume ngesikhathi sokuthi liphume if beli needed kuwena. So ke ungasheshi, ungabe harsh ukujaja ukuthi hayi mina ngisebenzisile nje umuthi wakhe for 3 months, for 3 days, then kwaya kanje. It means libhobose yonke into, umuthi ubhobose yonke into waqaqa ukuthi ube clean uklineke. Yazi ukuthi kukhona umuntu obelokhuzo obenemizwa engavuki. Umuntu wesifazana ongakwazi ukuhalela indoda. Ongayi esikhathini ke engajovanga ke sikhulume ngalo. Ongayi esikhathini engajovanga, ongahaleli indoda. Futhi ongaconceive. But adle umuthi. Like umuthi uzothi waqhuma phalaza or phalaza geza ngawo or lona igobongo. Angistikhe kulona. Because angiseke experience lelo kaningi ngikwazi lona lenzuzo. Umuntu alile avela ngama period. Avela uvuke imizwa. Uthola ukuthi usiyakwazi manje ukhalela indoda, usiyakwazi ukuba uhalalele indoda, usiyakwazi naye umuntu wesifazane ukunyakaza kwabhontshisa afuna indoda la. Into akade ngayazi. Azibuze into kwenzekani manje, yini lesiyenzeka kumina. And lo muntu mengahlangana nendoda nomkhonyana wakhe aconceive. Yazi bekuvimbe bona abantu abadala mhlambe asike sithi unayo ke idlozi lamanzi inzuzo le. Longahaleli kwakho indoda bekwezinye zezinto eliziblockile. Lokungathola umntwana bekwezinye izinto eliziblockile, so that wena uzosukuma uzibonta ukho normally wenze izinto ezifunwa idlozi, uma usuzenza libhobose yonke into. Ngoba to be honest,
wonke umuntu ufanele abe nemizwa, wonke umuntu ufanele ahalele ukwenza ucansi. If awunayo imizwa yokwenza ucansi, then you are not normal. If awuyi kuma-periods umuntu wesifazane, believe me, you are not normal. You are not clean enough. Yayibona leyo nto. So ake sibhekisise lento yokuthi ngiye kuma-period. Uma umuntu uyibhekisisa into yakho ukuthi uye kuma-period usebenzisa umuthi, ungayifanisi nokuya kuma-period before usebenzise, ayifani. Nawe wena muntu wesilisa khona umuthi ukuthi uma ugquma ngawo uzwe induku ivuka, ngoba yini usuke uhamba kuwena ngaphakathi. Ukugquma lokhu uyangena phela umuthi ngestim wena uphinde ubuye sokhipha imijuluko, sokhipha zonke izinto, uphalaze uhambe ngaphakathi. Wena umuthi usecurate ukuthi uma ngabe uphalaza vele manje uphuza umuthi waphalaza, noma ungaphalaza kangakanani uyasala ngaphakathi omunye. So lokhu uhamba uchama uzwe nenduku ukuthi hayibo, yazi nginokuqhanyelwa nje esikhaleni manje. Lapho leyo nto ayingakumangazi, ungayithathi negatively. It is working positively, cleaning wena, showing wena ukuthi iyaclean kwenza uzalwe kabusha ube uwe le way uNkulunkulu kade efuna ngakhona. Angazi ke noma kukhona yini umuntu osale endleleni kulento engiyichazayo, noma onombuso kulento engiyichaza, kodwa ngicacisa ukuthi ungaqhathanisi isimo sokuthi uye kuma-period before usebenzisa umuthi, akufani. But ukuya kuma-period kade ungayivele for years, but what mase uqalile ukusebenzisa umuthi a number of times, then abhoboka ama-periods, then iyavuka imizwa yakho, it is positive. Ama-positive results lawo akhomba ukuthi manje ubuyela back to God's creation, uyaklineka, because nokuphuma ama-period ukuba klineka lokho. Sibonke ngokhathini bonke.